Imbongi yokuthula ithi nje imfundo. Imfundo yangintshontshela umntanami. Maye kwangqondonkulu ngiyanesaba. Nina niyakwazi ukushintsha umuntu abe yile nto ade engasiyona. Owami umntwana bekade engithembisa ukuba lo muzi uzawushintsha. Ukucela komakhelwane wayethi yena uma esefundile sowuphinde, kodwa nanamhlanje ngisaya ngiphindelela kamakhelwane. Yena sekangilibele sekaqhwaga iy'mpahla zakanokusho. Ngizwe ngandlebenye bethi ugqoka izimpahla zakanokusho. Angini mina sekangilibele. Uma bemkhombisa mina ontanga yakhe bethi nangu unyoko angiphike njengecala lale ngomhlane. Hey kwangqondonkulu mina ngiyanisaba. Olwami usana lwalungithembisile kodwa iy'thembiso zakhe sezafana ncamashi nezekhansela. Wayethe ngeke siphinde silale kule ndlu enethayo. Bheka namhlanje mina ngisanetha emgwaqeni. Angithi ngangiyithembisile ukuthi ngisebenzele abantwana bami. Yena sekangijikela. Odadewabo sekabalibele. Mhla ehamba saya kwelikayise iliba siyomcelela inhlanhla naye. Wayemthembisile ukuthi uzoshintsha umuzi wakhe. Bheka namhlanje sekushintshe yena uqobo. Yeyi imfundo ngiyakusaba. Ukube ngiyabazi abazali bakho ngabe ngiyakubona. Ngibatshela ukuthi abazalanga babo labathumbu. Nami angizalanga ngabo lamathumbu ngoba sengazala okwazi ukungiphika. Yeyi ngadabuka ngidabukela yena. Yeyi imfundo mina ngiyakusaba. Wangitshontshela umntanami. Wangiphika waze walala ngomhlane. Owakubo umuzi uyasaba ngisho ukuwukhomba akhombe omakhelwane. Angini uyalisaba ihlazo. Mfundo ngazi mina ngangikoneni uze ungebele umntanami uze umjike. Hey Mfundo mina ngiyakwesaba. Ukungintshontshela konke enganginakho, amathemba ami wawantshontsha. Hawu Mfundo ngiyakwesaba.